Ake ube yimina-ke njengamanje, ake ube yimina-ke wena. Ake kube yimina ngikufihlele ukuthi nginengane. Ngiyezayo ngizoxolisa njengamanje kuwena. Mangcobo. Ngangizoxolela mina. Hayi. Bengizokuxolela. Kalula nje kanjalo. Kalula phela ngithi phela umuntu uma umthanda uyakwazi ukubuye izinto azenzayo makubanjiswene othandweni uyakwazi ukuthi iphutha alenzile ubuye uxole. Khona izinto ezamaphutha sisi. Khona Mangcobo izinto ezamaphutha. Khona izinto engawona amaphutha ezamabomu. Ngeke uze ungitshele ukuthi iphutha ukufihla umuntu. Umuntu lesikhuluma ngaye, asikhulumi ngesilwane, sikhuluma ngomuntu. Ukufihla umuntu ngathi kuyiphutha. Ngiyabingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba i-guest yami ihleli la eceleni kwami, it means ukhona lo muntu ospecial kakhulu enhlizweni yakhe, asafisa ukuthi baphinde bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa ngeke uzichazela kabanzi la behlangana khona nala behlukana khona njengoba sila today ekhetha ukuthi bavele babuyelane. So ke asike size ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo sabona. Alright. Ngi-right. Ngiyaphila nami. Uma bani? Igama lami nguSilindile wakwaNgcobo Sibongo. Ngcobo, ubuya kuphi? Ngibuya kwaNdengezi. Okay, uzalelwe khona? Yeah, ngizalelwe khona. Oh, alright. So ke ngicela sivele sihlale phezulu kodaba ungichazele ukuthi wena no-ex person wakho nahlangana kwakumuphi unyaka, nihlanganela kuphi, kwakwenze njani? Okay, sahlangana kwaku-2020. Sihlangana umakhelwane wami wayekade ehambisa umembeso. Okay. So sahlangana kumembeso endaweni yaseStenga. Okay. So masibonana-ke lapho-ke ubhuti wacela inamba. Base ngamnikeza ke kwakuxhumana kwethu kanjalo. Yaqala-ke i-relationship. Yaqala i-relationship yethu kanjalo. Okay. So beniphethene kanjani noba uthu nje kubudlelwano benu? Hayi besiphethene kahle kakhulu, angifuni uqamba amanga. Ube umuntu onakekelayo, umuntu okwaziyo ukunakekela umuntu wesifazane nje, beyindoda nje kumina e-right. Ekhaya lakho la uzalwa khona sebemazi? Besebemazi ukuthi bemamkela nje. Bemamkelile nje ukuthi usibari futhi bebemhlonipha kakhulu. Ekhaya lakhe la ezalwa khona wena bayakwazi? Bebengazi kakhulu. Bengamkelile because bengumuntu vele obehlala ahambe ekhona kube eyovela. Oh, okay. Bese nibusisekile ngabantwana noma besingakashayi mhlawumbe isikhathi? No, besingakabi nabantwana. Okay. So ke inkinga ibe kuphi, nihlukaniswe yini? Kwenzekeni yini lengene phakathi kwenu? Okay, kuthe ngo-2023 shuthi selihambise ubudlelwane bethu sebuhambe baze bafika la ekutheneni khona usefisa ukuyovela ekhaya. Okay. Kwaqala-ke kwavele inkinga ebengade ngingakaze ngikhulume ngihlale phansi naye ngimchazele ngayo ngoba besithandana nje nami ngingayitshela ukuthi sogcina mhlambe kukhona ubudlelwane bokuthi ugcina uyafika ekhaya. So kuthe mase kuhamba isikhathi wagcina ecabanga ukuthi ayovela ekhaya. Uthe masevela kwavela indaba ukuthi nginomntwana, bengakaze ngimtshele ukuthi nginomntwana. Sure. Why sikube izathu esibambekayo nje esenza ukuthi ungamtsheli ukuthi unomntwana nisaqala nje ukuhlangana? Njengoba ngichazile nje ukuthi bengiyitshela ukuthi mhlambe into nje ezohamba iphele ngoba phela uyazi ukuthi ngesinye isikhathi nihlandana nomuntu uhambe ubuhlukane. Ngangayitshela nje ukuthi into ezohamba igcine sekukuthi kuyahanjwa kuyolotsholwana into kanjalo. So ngayitshela ukuthi nje into ezobuya iphele. Kanti into izogcina isiserious kwaba nzima ukuthi ngikhulume iqiniso ukuthi nginayo umntwana. Sure. Uthe bese kuvela kwavela nje vele usezovela ekhaya usezoletha amalobolo. Kwagcina-ke kusuka umsindo-ke kanjalo ukuthi bengimfihleleleni sonke lesi sikhathi. So yena esayidini lakhe engakahlangani nawe ube nabo abantwana? Akanabo abantwana yena. Okay. So imbulala kangakanani enhlizweni leyo ukuthi ubumfihlelile? Imbulale kakhulu, yambulala kakhulu. Kangangokuba nje lokho esagcina nangalelo langa asiphindanga sakhuluma. Into yanini leyo yenzeke nini? Into eyenzeka last year ngo-2024. Okay. Ngo-August. So asiphindanga nje sakhuluma. Mangithi ngiyazama ukumfonela ney'ngcingo nje akasayibambi zami.
Shuthi nje sewumuntu ongasangidingi kahle kahle empilweni. That's why ngizocela ukuthi la ekhaya ningisize. Injani i-personality yakhe? Uwumuntu okanja, ongamchaza umthini? Uwumuntu oxoxayo, umuntu ozwana nabantu, Okay. umuntu onothando. Mekwatile ubanjani? Excuse. Akuyena lo muntu lo osaphaza yonke into endlini. Asiyena umuntu okanjalo. Okay. Umuntu okwazi ukulalela nomuntu njengoba ngishilo ukuthi umuntu okwazi ukunakekela. Usho ukuthi nje kwacikeka kakhulu ukuthi bengifihle imfihlo engaka isikhathi eside kangaka ngoba phela bese sithandana iminyaka naye, so wabuka ukuthi kushuthi kuningi mhlambe abukayo ukuthi mase singena emshadweni Mhlawumbe ngizoba uzofihle. ney'mfihlo. Yes. Uvumile-ke ukuthi afike la ekhaya namhlanje kade simfonela kodwa akazi ukuthi wena obhalile. Okay. So akazi nje ukuthi wena ufisa ukubuyelana naye. Ngiyacela ukuthi ngivele ngimlande khona uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye umbuka. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi silandelane. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esiluza ngokuthi iLove Back. So-ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi amukele isicelo sethu somcela sona. Kodwa-ke asike sibukeni izinto zizenzakalela zona. Sabona kanjani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Wakamakhoba futhi. Makhoba. Yebo. Alright. Uyamazi udadewethu ohleli eduze kwami? Ya ngiyamazi. Why ubalisa? Ukuthi Why is uney'nkinga ey'ningi. Oh, okay. Uney'nkinga ey'ningi. Uyeke umuntu esithe sikufonela siyacela ukuthi usondele kaBlack Life TV. Uye umuntu obhalile, so becela nje befisa ukuthi akwazi ukukhulumisana nawe ehleli kanje nawe phansi kungajahe umuntu ekubhekile. So ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Yazi kube kahle kahle ngangifisa ukukhuluma naye ngabe ngamfonela. Ngabe ngiyayibamba i-call yakhe uma ngabe ngifonela. Ngiyabona uke wakuveza lokho ukuthi awabamba ama-calls wakhe. Kodwa ubecela nje. Ngokuhlonipha mhlambe wena ngizomlalela. Ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Lokho ahluleke ukusho ngesikhathi sayo nesikhathi sokusho. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukukhulumisana naye futhi. Ngiyathemba ukuthi uyaphila. Njengoba ubona ngikulethe la kule show, ngicela ukuthi bangisize ukuthi bangitholele wena ngoba ey'ncike nawusatholakala. Bengicela ukuthi sikhulumisane silungise le ndaba ukuthi kangade ngifihlile ukuthi nomntwana. So ingakho ngithe angicela ukuthi usondele ungiphe indlebe nami ukuze ngikwazi ukuchaza iside lami. Since ngingakwazanga ukusho ngesikhathi esi-right. So bengithi angizocela ukuthi ungixolele ngokuthi ngangifihle ukuthi nginomntwana. Ngathi noma kusangalungiseka yini ukuthi silungise izinto ngendlela kade ziyiyona. Ya mhlawumbe mangingase ngibe nolwazi ukuthi kahle kahle wawumfihleleni yena yini wawungamthandi noma imina mhlawumbe wawungangithandi noma wawungangithembi ukuthi ngingakwazi ukuphathela ingane yakho. Ukungichazele nje ngibekele kahle nje emqondweni mhlawumbe kodwa ngibone. Yabona mangibheka nje shuthi nje into engazange izingene kwi-topic mhlawumbe makuthi siyaxoxa. Into engazange ize igcine ikhulumeka ngoba nje kwaba ukuthi siyabonana, siyathandana. Kwagcina nje ngingangenanga ukubuzana ukuthi abantwana nabo or awunabo. Kodwa ngokuthi mina ngazi wena ukuthi njalo ukufika ekhaya lakho ngixoxa nosisi bakho. Uyabo uma ngizwe ukuthi isadeni lakho nayo ingane nami ngase ngaba nakho ukuthi bazongibheka kanjani ekhaya lakho. So ngagcina kuyinto engiyigcina ngaphakathi kumina. Ngangakwazi ukuthi ngikhulume ngoba ngabona ukuthi mhlawumbe mangithi ngiyakutshela mhlawumbe wawugcina ungishiya. Yabo. Ake ube yimina ke nje manje ake ube yimina ke wena. Ake kube yimina ngifihlele ukuthi nginengane. Ngiyazayo ngizoxolisa nje manje kuwena. Mangcobo. Ngangizoxolela mina. Hayi. Bengizokuxolela. Kalula nje kanjalo. Kalula phela ngithi phela umuntu uma umthanda uyakwazi ukubuye izinto azenzayo. Makubanjiswena othandweni uyakwazi ukuthi iphutha alenzile ubuye uxole. Khona izinto ezamaphutha sisi. Khona amangcobo izinto ezamaphutha. Khona izinto engawona amaphutha ezamabomu.
ngeke uze ungitshele ukuthi iphutha ukufihla umuntu lesikhuluma ngayo. Asikhulumi ngesilwane, sikhuluma ngomuntu. Fihla umuntu ngathi kuyiphutha. Iphutha ingozi eyenzeka emgaqweni. Njengoba ngisho nje ukuthi noma iyona ingane yakhe eyiphutha. Ayisilona iphutha ingane yami. Angithi njengoba ngisho ukuthi uma ngizwa osisi bakho bexoxa ukuthi wena unayo ingane. So ngagcina nami ngibuka ukuthi shoot uma ngase kuthiwa ngiyaveza ukuthi nginomntwana. Nawe uzogcina mhlawumbe umuntu ongibalekelayo. Ngigcine ngisele kanjalo ngoba wazi ukuthi anginayo ngisho umuntu ubaba wengane yami wangishiya. So ngabuka ukuthi uma ngiphinde futhi ngiqala phansi ngiveza ukuthi khona ingane ngangazi ukuthi sikhona isikhathi la kumele ngiyiveze khona. Shuthi kwagcina sekuvela indaba ukuthi kufanele uzovela ekhaya. Ngagcina ngakwazanga ukuthi ngitshele. Wavela ngendlela eyavela ngayo engekho right. Sisi wami ukuxoxelile ukuthi ngathola kanjani unengane kuqala? Yebo ungitshelile. Uthe ngathola kanjani? Story side. Kodwa kunochaza. Yazi mina uthi ngezwe ngomalume ukuthi unengane. Angizange ngizwe ngosisi bakhe, ngezwe ngomalume bami ababeyikubo. Ngoba indaba yavela kubo. Mina ngazi ukuthi akanangane. Ngabona ukuphoxeka okungakanani kumina lokho. Okungakanani ngoba le ndaba le ayisakhulunywa ukuthi ikhulunyelwe ekamereni manje. Iyokhulunyelwe emsamo manje mase bebuye ukuthi yosilubolisa umuntu onengane awusitsheli nositsheli ukuthi unengane. Ngicabanga ukuthi nawe ake uyifake emqondweni ubuka isithunzi sakho ke nawe ukuthi sehla kangakanani. Nakhona ke ngiyamuzwa ukuthi ufuna sibuyelane mawucabanga egcikeni usazophila kanjani lo muntu egcikeni nabantu abasegcikeni. Mina ngimazi ukuthi unezimfihlo zingakanani ezinye imfihla nazo mayikwazi ukufihla into enkulu kangaka into ngeke uyifake esikhwameni. Hawu ngitshele Mangcobo kahle kahle kuphi ufuna ngikusho. Ngicela ukuthi sixolelane sibuyile silungise izinto. Isiphi isizathu senze ukuthi nje ubone ngifuna ngixolele. Njengoba sengishilo nje ukuthi ngiyaxolisa ukuthi lokho engakwenza kwaba yiphutha elingelixolele lo muntu kodwa ngiyacela ukuthi ukuthole lokho enhlizweni yakho ungixolele. Ngoba manje ngiyabuka ukuthi mina nawe besiphila kahle besiphila impilo e-right. Kwasuke kwaba ukuthi angizange ngize ngilikhulume iqiniso kwasekuqaleni kwakumele ngisho ekuqaleni. Yazi yabona cabanga ukuthi empilweni yami yonke futhi angikaze ngize ngiphoxeke ngalendlela le wena wangiphoxa ngayo. Futhi angiboni ukuthi kokwazi ukudlula enhlizweni yami lokho. Futhi angiboni ukuthi ngeke ngiphinde ngikwazi ukuthwala lo thando enganginalo for wena. Ngoba nganginalo uthando laluluningi kakhulu. Uthando oluningi kakhulu wena utoxic. Njengamanje angiziboni ngisanalo uthando engingakwazi ukuthanda kangaka ukuthi angiyiboni nginothando lokuthanda omunye umuntu wesifazane ngoba kahle kahle shuthi ninamanga nonke. So ngeke ngikwazi ukuphila nomuntu onamanga. Ngiyabuzwa. So isinqumo sithathayo nje ndomile kusonile ukuthi ngeke ukwazi ukubuyelana naye. Ngingasho kanjalo but ngeke ngize ngisho kodwa kusekusha kakhulu. Okay. Kusekusha kakhulu. Ngoba into I think last year boma August. So yabona ukuthi kumina kuse fresh kuseyisilonda esisho isibhibhayo sisabhibha leso silonda leso. So kunzima kabi ukuthi ngakhona izinqumo nezithembiso engikwazi ukuzenza no asikho. Esikhona isithembiso njengamanje sokuthi no ake sihlale sinje ngoba sinje. Yabona njengoba sinje si right. Mhlambe ngelinye ilanga uNkulunkulu mayesidalela ukuthi sobe sihlangane sohlangana mhlambe olwandle ngelinye ilanga sibonane mhlambe kuvuke lokho kodwa okwamanje hayi akunyakazi lutho ngizongavuki lutho nje ngisho ngimbuka unalokho kahle kahle angikhaleli ngisho basendlini eyodwa naye angikhaleli ngisho basendlini eyodwa nje naye. No ngiyazwakala. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nje ukuthi usihloniphe ugcine ngokufika. Ngiyabonga nje isikhathi sakho kakhulu. Futhi ukubungitshelisa sami ukuthi uyena bengeke ngize ngize. Ngeke ngize nje. No ngiyazwakala. Ngiyacela ukuthi ngikhululekise. So indlela alimele ngayo ngeke wachaza ekuqaleni kodwa uyabona ukuthi akakapholi and akazophola nje manje. So mhlambe usazomnikeza isikhathi lokhu ubuye kancane kancane uzomncenga noma udecide ukwenza kanjani?
Ya, ngicabanga kona ukuthi-ke ngithi ukulinda kancane. Okay. Mhlawumbe usangahamba uyawushintsha umqondo wakhe njengoba esho ukuthi usalimele usekusha kakhulu. Shuthi ngizozama nje ngimncenga kancane kodwa nje ngizomlinda athi ukuphola kancane. And then mase ngiyabona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi kuhamba kanjani. Ungathini kodwa dadewethu abala eminyango mhlawumbe kungenzeka ukuthi bayibukela le video uthole ukuthi nabo isimo sabo sicishe sincike kobhekene naso njengamanje ukuthi bafihlile ukuthi banabantwana kubantu ababathole ngendlela. Engingakusho nje ukuthi umuntu uma umthanda umtshele izinto uthando luselusha. Kungaze konakale kakhulu ngoba uthola ukuthi umuntu niyathandana ngokweqiniso njoba kwenzekile la kumina. Fika umuntu uzolobola kanti ufica kuneyimfihlo nje ngaphandle kokuba nengane nje nezinye imfihlo nje eyingekho right. Kumele nje ukuthi umuntu manisaqala ningene emjolweni ukhulume yonke into nje umuntu kuba ukuyena ukuthi isinqumo uyasithatha sokuthi uyaqhubeka nawe noma uyakushiya. Mfisela inhlanhla-ke ngathi ngelinye ilanga ngagcina kulungile niphinde nibuyelane niphinde niqhube uthando lwenu. Ngiyabonga kakhulu. Bukela bekhaya ngiyacela ukuthi iy'mfihlo kuma-relationship i-past yakho kahle kahle kubalulekile ukuthi uyisho usho ukuthi kade uphila kanjani. Uma unengane uchaze ukuthi mina nginezingane. Uma ugula uchaze ukuthi mina ngiyagula-ke ngidla amaphilisi so ungafihli because la kutholakala khona ekugcineni vele kube ibhomu uthole usuzohlona nomuntu omthanda ngenhliziyo yakho yonke ngenxa yokufihla. Iy'mfihlo sometimes zibalulekile. Umuntu uma uzoqala uzobona naye uzohlanganisa naye uthando angeke aze aqulisele izinto obuya kuzona engakafiki ngisho nasempilweni yakho. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.